Malibonge igama lenkosi. Njengoba ngithembisile ukuthi emva kokwenza le video amabili, eyokuqala ekhuluma ngokuphenduka, yesibili ekhuluma ngokuzalwa kabusha, ezihlanganisa indaba yokusindiswa ukuthi kuyini. Ngithembisile-ke ukuthi uma sengiyiqedile lezo ngizobe sengena kule yesithathu, part 3, ekhuluma ukuthi yini le abasindisiwe abangafanele ukuyenza. Yiziphi izinto umuntu osindisiwe angafanele ukuzenza? Into eyenza lokho ukuthi ngingene lapho ukuthi ngihlangana nabantu abaningi uma ngikhuluma nabo ngibafakazela ngoJesu. Ngiqale ngalaba bathi laba abasindisiwe, abantu basindisiwe, bese ngimbuza ukuthi ngimbuza oqala uma ngihlangana nomuntu bangasuse divine connection yami naye noNkulunkulu. Ngimbuza ukuthi ubani asho igama lakhe, isibonga sisho, indawo. Emva kwalokho bese ngibuza ukuthi ukhonzaphi, bese esho isonto leli la kushola khona insindiso. Bese noma asho elinye ngalazi bese ngithi usindisiwe na at ngithi usindiswe nini, asho bese ngithi anyezwa, awuphahli, hayi zimbambe lapho uthole ukuthi uyaphahla lo muntu. Bathi yini uphahla umsamo, ngesixhosa bathi uthetha icamako. Ngapha ngakubush bakhuluma ngendumba, uya endumbeni. Uthola ukuthi uyayenza leyo nto. Bese ngithi mina umuntu phela osindisiwe akakwazi ukuthi ahambe ayophahla, ngoba nje imithetho eyishumi, imithetho eyishumi ekhuluma lokhu: ungabayi nabo uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungaguqeli, ungakhothami, ungakhozi, ungakhuleki nakhuleka kwisithombe noma yini ephambili nokuthi manje wena ungenaphi lapho. Okwesibili ngibuza ukuthi-ke awujoli na? Athi hayi ngiyajola, noma leshona leyashonele. Bese-ke sizama ukulungisa lo ndaba. Ngithe namhlanje ngizozama ukuhluba udlubu ekhasini, ngibeke le ndaba ifane nekati lisehlungwini, khona abangalaziki ihlungu la kushiswe khona utshani kuba mnyama. Bese uthatha ikati-ke limhlophe ulibeka lapho, livele licace ukuthi nali ikati caca kakhulu. Nami ngizokwenza ucacisa le ndaba ba inkinga enkulu le ngibhekana nabo. Abantu bathi basindisiwe babhizi, bayaphahla, bayeza ngomeni, beza yonke lento. Ayona insindisi, iyona esiyenza insindiso, yabheda nya. Nalokuthi ukuthi bathi abantu besindisiwe babe bejola. Umahluko usekutheni-ke, uma wena uthi usindisiwe mali uyaphahla, uma uphahla uhluke ngani kulo muntu ongasindisiwe? Yabona-ke laba bathi bayasonta athi isonto labo liyakuvuma lokho. Uthi isonto lakho liyakuvuma lokho akusho ukuthi ku-right. Abanye mangikhuluma nabo bathi hayi into uma kulabantu abasha into engakhula yenziwe ekhaya, manje angikwazi ukuyiyeka ukuyenza. Ngiba nombuzo oyi-1, iba yi-2. Okokuqala kuba ukuthi okay, awukwazi ukuyiyeka uma babethakathakini begibela imfene, nawe ufuna ukugibela imfene, noma wazi ukuthi is wrong ukugibela imfene nokuthakatha nokundiza umshanyelo. Athi cha, ngithi manje wayi kubelula lo. Okwesibili ngiyembuzeke amantombazana abafana, ngithi kwena-ke nje ukuthi awukwazi ukuye umthetho wakini uphule wezinto eyenziwe ekhaya, unabantwana bangaka? Ngiyembuza ukuthi unabantwana bakhe, nomntwana oyi-1. Ngithi wenzeka kanjani weqa umthetho kababa wakho ukuthi ungasindluli isibaya? Waweqa lo mthetho, wavula isibaya, wazosivula kabili, wazosivula kathathu, saphuma inkomo zikababa. Umthetho okwangafanele uweqe nakanye. Kodwa manje uthi wena umthetho wasekhaya ngeke uyeke, uma bethi phahla kufanele uphahle ngoba umthetho wasekhaya. Ngakho ngizolungisa zonke lezo zinto lezo. Ngizocela-ke siqale-ke sithole nalo ivesi esizolithola encwadini yabaseKorinte bokuqala, evesini chapter 6, evesini lika-9, efundeka kanje: kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Usethile ningadukiswa. Usiyabachaza-ke laba abangalungile ukuthi bayini. Uthi nazifebe, nabakhonza isithombe, naziphingi, nazihlobongi, nabasilisa abalalanayo, namasela, nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphangi abakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Lapha ziyabalwa-ke zonke izinto. Ngifuna ukungena khona ngoba ngiyazi ukuthi izosube indemanga
uma ngabe ngikhuluma kakhulu ngayo. Okokuqala la iverse likhuluma ngezithombe. Lithi nasithombe. Leli verse elikhuluma ngezithombe. No, I'm sorry. Likhuluma ngezifebe. Ngcono ngiyeke yezifebe. No, angikhulume ngayo. Lapha kunamaverse kunezinto ezithi kukhulunywa ngefebe, neziphingi, nezihlobongi. Ungakho ithi lokho ngizokuhlanganisa kube yi-1. Angiqale mayelana naloko ukukhuluma ngezithombe ukuthi nasithombe. Makhuluma ngezithombe ukhuluma noma ngabe yini into oyiguqelayo ukhuleke kuyo before ukhuleke kuNkulunkulu. Noma ngathi leyo nto iyakuthatha ikudlulisa ukhuleka kuyona ikudlulisile kuNkulunkulu, isithombe leso uyasiguqela. Umthetho wokuqala uNkulunkulu ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungaguqeli lesithombe esibaziweyo nani ungakhuleki kusona wezinjalo. Yilokho makhulunywa ngezithombe. Uma ke kwamanye amavesi kukhulunywa ke kakhulu indaba ezithombe iyafana nendaba yokukhonza amadlozi. Kunamavesi esizowafunda la aqondene nezindaba zamadlozi. Eyokuqala siyithola fa kuDeuteronomy chapter 18 evesini lika 9 to 14 ukuthi ke uthini uNkulunkulu ngendaba yamadlozi. Nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyi kufunda ukwenza izinengiso zalelo lizwe. Mangafunyana kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlungu, noma owenza iziphoso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Ngokuba yilona loyo owenza lezo zinto uyisinengiso kuNkulunkulu. Ngenxa yazo zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Uthi uNkulunkulu abenza lezi zinto ezibalwayo kuhlanganisa abakhonza amadlozi nani uthi bayisinengiso kuyena. Kusho ivesi akusho mina. Bese siyaqhubeka futhi siye laphana kuMshumayeli chapter 9 evesini ka5 and 6. Umshumayeli chapter 9 evesini ka5 and 6. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele, uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Bese siyahamba siyalaphana ku-Isaiah chapter 8 evesini lika 19. Isaiah chapter 8 evesini lika 19 uthi, lapho bethi kini funani kwaba namadlozi na kubathakathi ababetha imilozi banyenyeze, pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini kuye kwabafileyo ngabaphilayo na? Bese sizofunda uDeuteronomy 13 wonke u13 ukhuluma ke chapter 13 ungafunda wonke ukhuluma ngendaba zane zokukhonza abanye uNkulunkulu noma yibapho uNkulunkulu, ifunde yonke lezo zinto ziyisinengiso uNkulunkulu. Ngakho uma siyisinengisa asisuze isinengiso uma senziwa abanye abantu, kodwa uma senziwa amazulu bangikhulisa izulu asi-right. Uma is-wrong noma umZulu noma umXhosa noma umNdebele noma umSwazi, uma lithi leyo nto isinengiso uNkulunkulu ayenziwa umuntu okholwayo. Balungile abayenzayo leyo nto, kodwa wena awufanele ukuyenza ngokunjani, ususindisiwe. Sengiqedile ke ngabo. Okwesibili ke ngifuna ukukhuluma ngawe lokho engithe ngizokhuluma ngabo, ivesi elikushoyo la elithi ningadukiswa nazifebe, bese ngidlula ke ethombeni, bese uthi naziphingi, bese uthi nabahlobongi. Lamagama amathathu asho izinto ezihlukeneyo. Izifebe lisho umuntu odayisa ngomzimba, onamadoda amaningi odayisa ngomzimba. Kukhona ke isikhathi uma beshumayela abefundisi bathi umfazi waseSamaria wayisifebe, wayinamadoda awu6, wathi uJesu naleyo nayo akuyona yakho. Akulona iqiniso lelo. Ngoba lithi iBhayibheli, uma ufunda iBhayibheli wayesona ifebe lo lithi usube nabayeni, husbands. Wegana sazi ukuthi kwakwenzakala madoda, mhlawumbe ayishona, mhlawumbe ayemdivosa.
wayengafebi lo. Umuntu ofebayo yilo odayisa ngomzimba noma onamadoda amaningi oqomile aqoma saquleke. Bezwa lilo muntu okuthiwa uyisifebe. Dayisa umzimba uqoma angasazi ukuthi uqale kuphi. Ilo muntu okuthiwa yini uyisifebe. Bese bakhona lesibili elithi ke isiphingi. Isiphingi umuntu oshadile olala nomunye ongeyena ashade naye, isiphingi leyo. Bese bakhona le elesithathu elikhuluma ngabahlobongi. Uma ke abahlobongi lelikhuluma ngabahlobongi likhuluma ke ngumuntu owesifazane noma owesilisa ongashadile kodwa ongadayisi ngomzimba kodwa olalana nesoka lakhe. Mongashadile lokho abathi ngesingisi sex before marriage, that is fornication. Okwesibili indaba yokuphinga iadultery. Indaba yobufebe is prostituting. Ngamagama ke indaba enkulu engifuna ukudila ngayo la kakhulu. Lithi ke iBhayibheli umuntu othe shadile lale nomunye uNkulunkulu kuyisono lokho. Awufanele ukwenza lokho. Number 2, lithi odayisa ngomzimba isono lokho. Awufanele ukwenza lokho. Bese lokhuluma ke ngabahlobongi. Lithi ke ma ungashadile ulala nomuntu wesilisa noma ulala nomuntu wesifazane uyahlobonga. Akufuneki uNkulunkulu akakufuni lokho. Ngiyengitsheleke ngoba laphana sinesikolo. Ngithi mina ngifundisa abafundisi ukuthi abafundisi nizoba nenkinga manje ngakwazi ukuhlanza lamagama. Ubozohamba ebekamhlaba iyalingana ufike ushomayele khona. Uthola intombazana amantombazana khona aqomile anamasoka. Kwami siyiduku ezwa yonke kuthiwa uqomile wena bese uthi ayafeba. Lezifebe lezi banamasoka abo baqomile bezwakala. Bese beyomangalela enkosini noma bakushaya bakusenkosini bese ubashayela ivangeli kanti bakushayela ukusa usile. Ukhuluma into engelona iqiniso. Ngoba laba abantu wena ufuna ukusho ukuthi noma unalo ke isoka lelo lakho kodwa awunalo uma ususindisiwe imvumo yokuthi ulale nalelo soka lakho. Alontombazana kasona isifebe unesoka lakhe li1 into emba yenzayo ile yokuhlobonga ulala nesoka lakhe engashadile. Bese ngibuya ke khona lento ebayikhuluma namhlanje yokuthi khona ukuthi i-dating ne-courtship bathatha ukujola ngisho ukujola babechaza kahle bathi is about dating or is about courting. Labafundile labantu phela amakhokhonati bafunde ekoleni zabelo moto ukhuluma naye yathi hayi manje mina ngiyanjani ngiyadate nalomuntu. Lithi nakulungile ukudate-ke nangalesimanje senu kodwa ke musa ukumvulela isibasi kababa wakho nawe mfana musa ukulala nentombazana ungashadile nayo. Bengikhuluma nabaye kulezi insuku ezehlukene ngithi ke limkhuluma nabafana namantombazane kwazi bengikhuluma nabafana ngithi right usindisiwe uthi ngithi awujoli uthi cha ngithi why ungajoli uthi ngisindisi ngithi ugcine nini uthi njangaze ngidashi ngithi uzoqala nini uthi hayi uma sengikhulile ngithi uzoqala uma usukhulile ujole okwamanje awujoli ngokusindisiwe kusuthi ke uma ngabe usukhulile uzokuyeka lokusindiswa bese ke usuyajola. Bese ngithi mina inkinga ngifuna nginichazele le ndaba sayichaza ke sikhuluna bayibona kahle ukuthi ke ngesimanje ukujola bathi uzoshada kanjani ungazange ujole. Ngithi leli gama lokujola kithi esibadala lisho ukuthi umuntu unesoka lakhe and then bayalalana. Kodwa nina ngesimanje nilifaka esingisini ithi ukudatana ne-courtship. As long mani ngezuya ocansini ulungile ngakwenza lokho. Kodwa inkinga lapha ekujola nifuna umbuzo umuntu ukuthi njengoba uthi asijole nje sijolela ukwenzani. Uzongithatha noma yini esijolela ngoba mina nginasikhathi sokujola balithi iBhayibheli ngeke uthathe inyoka uyifake esifubeni ungashi ingakulungi. Lithi futhi ungeke wotha umlilo unjani ungafudumali. Inkinga yokujola noma yale dating abantu abaningi balimale kulama dating. Kufana nama-rape amaningi ezwakala ukuthi aqhamuka kuphi kuma-dating abantu abazana nabo kodwa afuna ukulala naye ngenkani engavumanga, that is rape. Ngithi mina okungcono ukuthi ke musa vele ukudate nokujola. Akufike isikhathi uma ethi lo muntu uyakuthanda uzokubuza ukuthi ngithandelani hayi ngifuna ukukuthatha uthi lokho esingakhuluma ufuna njengoba senze ngizovuma sihambe sobona umfundisi sidlule lapho uye ekhaya. Bezwakala kungaze bese enkingeni yokuthi nize ningene enkingeni nilimali. Ilokho ke elikushoyo ilokho
iverse izinto ezingenziwa abantu abakholwayo. Liveza namadoda la alalalanayo. Amati abalalanayo ilabo esithi okuthiwa yini amadoda alalanayo kambe kuthiwa leli gama labo amagay bese amantombazana ama-lesbian. Lithi iBhayibheli labo bantu labo bayahlanganiswa nabo bonke labantu elithi uNkulunkulu akabafuni. Akekho umuntu ozale i-lesbian, akekho umuntu ozale i-gay. Kunabantu abaningi esibaziyo abaqale baba nengane baba nayo yonke into bayajika sebethi bona hayi mina ngadalwa nginje ngiyi-lesbian nabasenginje. Ayikho leyo nto. Lo muntu kunedimoni, kunomoya othize omenza leyo. Udinga i-deliverance lo muntu akhishwe loyo moya. Akekho umuntu ozalwe njalo, umuntu ozalwe ewungqingili cha ayenzeki leyo nto. Lo muntu uNkulunkulu uyamthanda kodwa yilento emngenile. Omunye bangisho nje omunye ahlale eyigay aqhubaqhube mhlambe i-lesbian aqhubaqhube kuthi emva kwesikhathi useyajika usethola umshado useyashada usezala abantwana usehlala kahle kusukunedimoni kade limbambile limenzisa lento angayifuni. Akeke ngisakhuluma leyo ndaba yokwenza into ongayifuni ngifunde nali iverse kwabaseRoma engizogcina ngalo. KwabaseRoma ku-chapter 7 ukuthi kunemoya kunezinto ezingena empilweni zethu zisithumbele ukwenza into esingafanele ukuyenza. Noma sithanda uNkulunkulu kanjani kodwa kube nalo moya okubambayo okuthumbayo. Ngizofunda u-chapter 7 kwabaseRoma from verse 14. Uthi ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya kepha mina ngingowenyama othengisiwe phansi kwesono. Ngokuba engikwenzayo angikuqondi, ngokuba engikwenzayo akusikho lokho engikuthandayo, kodwa lokho engikuzondayo yikho engikwenzayo. Kepha uma ngenza lokho engingakuthandiyo, ngiyawuvumela umthetho ukuthi muhle. Kodwa kalokho akuseyimi engikwenzayo, noma kodwa isono esihlala kimi. Ngokuba ngiyazi ukuthi kimi kungukuthi enyameni yami akuhlala okuhle, ngokuba intando ikhona kimi kodwa ukwenza okuhle akukho. Ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi, kodwa okubi engingakuthandiyo lokho ngiyakwenza. Uma ke ngenza lokho engingakuthandiyo akuseyimi engenza lokho, kodwa isono esihlala kimi. Ngokuba ngalokho ngifumana kimina engithanda ukwenza okuhle umthetho wokuthi kukhona okubi kimi. Ngokuba ngiyawenamela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu ongaphakathi. Kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami olwayo nomthetho wengqondo yami ungithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Bese lo muntu uyabona ukuthi akayikho indlela angaphuma ngayo lapho bese yakhala athi mina muntu wosizi ngubani ongangikhulula kulomzimba okufanayo. U25 bese ngathi liyavuleka izulu uyambona uJesu engakwesokunene sikaNkulunkulu. Ithi makabonge uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngalokho mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo kepha umthetho wesono ngenyama. Bese uya ku chapter 8 uselo umuntu usekhuleke ubona ukuthi umuntu ongamkhulula kulezi zinto azenzayo uJesu kuphela. Athi kanjalo akusekho kulahla kwabakuKristu bomthetho kamoya wokuphila okuKristu uJesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Ilelo verse elisho khona ukuthi khona izinto ezibahlulayo abantu njengalabantu abalalana nayo abesifazane nabesilisa abalalana bodwa. Izinto lezi esemzimbeni wabo umuntu ongabakhulula uKristu kuphela. Mabemukela uJesu abe inkosi nomsindisi wabo basindiswe bangakhululeka. Sengizokhuleka babothandekayo. Ngiyabonga ukuthola leli thuba lokuthi nginikeze lesifundo. uNkulunkulu ongcwele ngiyakhuleka ukuthi sigcobe lesifundo bonke abantu asofinyelela kubona bakwazi ukuzwa kahle ukuze bakhonze ngendlela efaneleyo, bakhonze bethembekile kuwena. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. La izofika khona le video bonke abazoyizwa bakwazi ukusizakala egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngiyabonga. Amen. Ngiyacela ukuthi ke uma ngabe ikusizile le video ngiyaqala ukunikeza ngetelephone number yami. So ifaka lapha njengoba nibone ku-YouTube. Amafoni ami 073 861 3898
073 861 3893. Foni yami ihlala ivuliwe 24/7. Ungangifonela sikhulume, kube namadata, kuchazele kahle. Wena ofuna ukukhululeka bawusufunela amalokunja walalela amavideo lawa break away from ama ancestors altars nama covenant. Ufuna uqale ngendaba yokusindiswa, uphenduke bese uzalwa kabusha, bese uyeka lezi zinto. Ngiyachaza lapha bese uzongena kule system kule ndlela yokunjani uzihlukanise nama covenant enze ukusiza lokho. Kodwa wena mawungafuni ukuhlukana, ungamamukela uJesu uthi uzohlukana nezinto zizobulala, ngoba awuphumile ngaphansi kwamandla kaSathane. Umbuso omibili awuphumile kulombuso, usengapha manje ufuna ukurebela. Ngakho ngeke ukusize lokho. Inkosi yomsimbusise. Amen.